Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela ngizokufanelekile cofa subscribe ulike bese uphinde uphawula ngemuva kokuthi ubuke nansi ividiyo elandelayo. Sekuphume isixwayiso esiphuthumayo esibhekiswe kakhulu kubantu besilisa abatholakala ey'ndaweni zokucima ukoma okanye emathaveni bese behuka abantu besifazane behambe nabo ey'ndlini zabo bese ekugcineni bey'thuka sebengena ey'nkingeni kusase begcine beboshelwa into engekho. Ngale nje ukukhuluma kakhulu akubuke nansi ividiyo elandelayo. Yazi ngithe mangibuka le video kwathi angixwayise iy'nsizwa zakithi lezi ey'hamba kakhulu iy'ndawo zobumnandi ey'phuza utshwala ngoba ziningi izinto ezenzakalayo lapha ey'ndaweni zasematshwaleni. Khona insizwa kuleyo zibandlela esisuka kuyo eyagxavulwa amaphoyisa ekuseni kuyoze ekade ibuye nowesifazane bevumelene kahle ematshwaleni labatholane khona kusho bephusana ubusuku bonke. Ekuseni untombazane wadimanda imali engango-5,000 kowesilisa. Owesilisa wathi mayeveza iphuzu ukuthi akanayo, owesifazane wafika e-police station esedinda isililo. Kumanje uboshiwe, kumanje ungaphakathi. Eyi, bantu besifazane, eyi. Hhayi mina ngiyanesaba bafowethu, hhayi mina ngiyanesaba, hhayi mina umuntu wesifazane ngiyamesaba. Liyaphela ikusasa la, phela umsebenzi womuntu wesifazane. Hhayi ngiyamesaba umuntu wesifazane mina shwele, sengehlela ngezansi.